Sanibonani bafowethu, niyaphila nonke umhlaba wonke, amagumbi amane omhlaba. Lo nibingelelayo uShilisi, iqhawe lebhova enquthu enzala abantu. Bafowethu, ngithi ngithathe leli thuba ngigqugqumezele wonke umuntu ukuthi liyeza Igcokama Elisha, lizokhipha i-album yalo eshisayo ithi bhe. Bafowethu, wonke umuntu akaphume ngomumo ngeyi-10 ngoMgqibelo ayitholele amanoni ahlabahlosile eGcokama Elisha. Ngiyanithembisa bafowethu kakhulu ukuthi iGcokama Elisha, bafowethu, lisebenze kakhulu ngokuyikhandla. Ngizwile nikhala kwezokuxhumana ndawo zonke, umhlaba wonke, emazweni, nikhala ukuthi nilambile, nibulawa indlala, sekuphenduka itopiya ngenxa yokuthi iGcokama Elisha alikaphaki. Bese ngimangala ngoba phela khona abaphekile, baphaka, bathi abantu abadle, bese ngibangala ukuthi kwaphenduka itopiya ezweni, kwenze njani na? Bafowethu, engithembisa khona nje nami ngiwuShilisi, sisebenze ngokuyikhandla, umsebenzi muhle kakhulu wonke bafowethu. Nobani uzohlaba elakhe iqatha, anoni lonke amaqatha, alikho elinganonile. Angivuni futhi khona ozobulawa indlala bafowethu. Ingoma iyashisa futhi, ithi bhe, isibhumbulu ingoma futhi, ilibhomu. Kuyehliwa ke emakhaya, wonke umuntu akehla futhi eyitholele isithi iGcokama Elisha iyashisa. Ngiyayibongela kakhulu.